Sanibonani wengane zakwethu uGodole okankomgodolo umfana udaba-ke niyalwazi. Ngicela bonke abantu balezi indawo engizoyibiza la, ngicela nigijime nize la kule video njengamanje. Bantu baseBhekuzulu lapha elocation eHlobane eCoronation kuyoba lapha eMnyathi, kuyoba seShoba eNseka eNgoje kwesoduma kahle, kuyoba lapha eStetema, kuzoba seSasco Town, Mondlo, Zungwini, Mvunyane, kuzoba lapha eNgenetsheni, kuzoba semakhwatheni, ebese sizogcina ngeFalbank if I'm not mistaken. Falbank I think kunjalo la ku 23 la kunokhetho khona i-by election. It's about time ngani zakwethu senixhashaziwe baqulusini kwenele. Ikhulu zikamasipala nabo bonke abasebenza amasipala sebenixhaphazile kwenele. Ebaqulusini ziningi izingane ezifundile eziqualify ukuthi ngasebenza kamasipala, kodwa ngoba ukhona amagovu kamasipala wasebaqulusini angeke iqashwe. Baqasha izingane zabo, banezingane nga5 nga4 nga3 nga7 lapha ngaphakathi. Baqasha namakhosikazi abo namakhosikazi osisi babo kanye nentombi zabo. Nikhona abantu basebaqulusini njengamanje labantu isikhathi sokuthi nibabonise bantu baseFalbank njengoba kuza lolu khetho. Ngiyezwa kuthiwa balanda abantu all over ukuthi bezovota lapha ngoba bayazi ukuthi umkhonto wesizwe uzobehlula, uzobaxaka. Balanda abantu all over babaletha lapha ukuthi bezobhalisa. Abanye bebebhalisa benganama address. Makuthiwa akabhalisa umuntu one address belwe ona lamasele IFP neANC neDA. Isikhathi senu manje bantu baseFalbank. Imigwaqo imagebhugebhu, wonke umgwaqo umagebhugebhu, akukho okungonakele lapha edrobheni eFryhead. Libolile idolobha kodwa umasipala kuthiwa ukhona. Isikhathi manje sokuthi nenze izinto zenzeke. Sebenenza isikhathi eside imkhovi yabo, benenza imkhovi yabo sonke lesikhathi yonke leminyaka. Isikhathi sokuthi niphendulele njengamanje. Awukwazi ukuncenga umuntu ongakusizi nangalutho, angafaki ngishisaka lempuphukini bese wena uyamncenga. Awukwazi ukuthandaza uNkulunkulu ebusuku uphinde uzothandaza umuntu ophilayo emhlabeni ngoba exhaphaza uncenga impilo kuye. uNkulunkulu kuphela owaziyo ngempilo zethu. Sesikhathele manje, mina ngikhathele. Fana nabantu basemsinga sengabatshela labana ke sebezwile abasemsinga, yikho sengigijimela kwezinye indawo. Iminyaka ngeminyaka siphethwe iqembu elilodwa alenzi lutho. Iqembe baqulusini eliphethe inkatha kade yaphatha iminyaka, sekuze kwaba necollusion manje babolile phuhlu. Bani bazo zonke lezi indawo engibalile, ngicela ukuthi nisukumeni ime ngenyawo. iFalbank nimise niyobeseka njengomakhelwane benu abakhona ngaphansi kwabaqulusi njengoba beya-by election. Kuyogadwa amasela ngoba ngiyabona ukuthi abantu basebaqulusini baphethwe ngenkani, hayi ngoba bethanda, baphethwe ngenkani, bayesaba. Isikhathi manje sokuthi ninikeze umkhonto wesizwe ithuba bantu basebaqulusini. Akukho kuzokwenzeka. Uyabona njengoba ngikhona nguGodole, akunaki ukuthi khona imeya yomkhonto ekuzothiwa ihleli phansi ithedeqe ngikhona, kunekhansela lomkhonto elihleli deqe ngikhona elichaphaza abantu. Isikhathi manje bakhanda izitezi benza yonke into, bafaka amakhosikazi abo, bafaka izingane zabo, bafaka wonke umuntu. Intombi zabo bayifaka lapha kwamasipala. Abanye banezingane nga4 nga5 but kunezingane ezifundile lapha lapha kaphansi kwabaqulusi. Kodwa aziqashwa kamasipala. Zizoqashwa kanjani ngoba zaziwa umuntu? Ngani zakwethu, it's about time to give umkhonto wesizwe ithuba. Uzonenzela yonke into enifunayo. Nangaphandle ukuthi kufanele uhlazi ukuthi umkhonto ngeke wenzeni. Umkhonto iqembu elifikayo elizofuna futhi ukuyiprove ebantwini ukuthi lize ngani kahle kahle. Ushintsho ngeke lingabi khona. Ilokho nje ngizonitshela khona ukuthi sukumani nime ngenyawo, ningalokhu nibona labantu abamaphambi kwamabhoda ama-police station begwajisa ukuthi bavula ama-case azophelela emoyeni. Ngoba nakho kufanele begqibe into zabo zobusela. Isikhathi manje bantu baka 23 umuntu mani ngamazani masi sukumani nime ngenyawo ngoba njengoba kulandwa abantu from other places ingoba bafuna ukuniphatha ngenkani kube ngathi kuvote nina kungavotanga nina. Iqembu lenkatha neANC babole phuhlu bawubulela umasipala wasebaqulusini. Bengingathanda ukukhuluma kakhulu ngize ngiyoshona le, kodwa nje iqiniso lapho sukumani nime ngenyawo. Mina ngilandele emva kwenu konke nikukhuluma ngizokulandela.
wabuya ngiyabuya. Wena uthi uyangibopha, wabuya ngiyabuya. Ngiphethe zonke zakho. Senibaxhaphaze kakhulu abantu baseBaqulusini, nibenza imkhovu yenu. Bantu baseBaqulusini, provani manje ukuthi aniyona imkhovu nakancane. Uma beninikeza ukudla nikuthathe ngoba banenza izinja, beze nokudla kuthiwa nakho ukudla nazi ingubo, nakho lokhuyana befuna ukunithenga ngayo yonke lento bezondoma egcineni. Bakhanda imizi emihle emkhulu, izingane zenu abayiqashi. Nani nizingane aniqashwa niqualified ukusebenza kamasipala. But ngeke uzuqashwe ngoba kwazi uma wakho, akwazi wababa wakho, akaziwa umuntu. Iningi lenu lisegoli nje alithandi. Siyabulawa egoli siye emakhaya, asithandi ukuba segoli, nathi siyafisa ukusebenza, but ngoba kuphethe amagovu akwenzeki. Ngeke ngiyekubunitshela mina qobo khohlwana impela. Ukuthi mhlambe najwayela khona phela umuntu ethi mayesatshwa ngakube bese cabanga ukuthi usatshwa umuntu wonke. Lento enenza ngayo niphatha abantu ngenkane eBaqulusini, ayikhohlwana gede futhi. Lapho ke ikhohlwe impela, umkhonto wesizwe ufike eqathatha. Lento eniyenza ukuthatha abantu from other places, ngizobe ngikhona lapho wa23. Ngifuna nje ukuthi nikwazi lokho futhi nikulindele ukuthi ngizobe ngikhona. Anitshela, ngeke nize nikubone lokho. Ufuna ukunichazela nje, ngeke nize nikubone lokho. Ngizwile abanye bethi kusezindeni sethu siyinkatha, akunazinda next, abantu bawumkhonto manje. Akudlalwa la nagcina kusaphethe ushenge, kwakushenge kuphela umuntu owayephethe. Laba abanye nje ayikhohlwani bafana, kathi file fi. Noma ningayikhohlisa nithi nibhasa abantu, inkathi file. Kodwa nizokubona lokho ngelinye ilanga, ngoba niyancetheza nitshelana amaqiniso enkatheni. Ayi uyazi, shit.